nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula. Ake ngibingelele eNingizimu Afrika, ngibingelele esizweni sikaMthana sikaphunga namakhe besomdlovana movement abudla amadoda enkathana kamenze yaphuzumlaza ngameva lezi ngeke ngeza usakaza ngithithi dlosa bhibhi silonda kwelika phethe nephuma esiqoni kade bekuvalele kwelika misizulu kaZulu ithini Lobingelela ingane zakwethu DM sakazi mpodo yasisabo vuke yakhe ngizocisha phansi ngani mangolo savuka usephetha nakho amanqaba ukuthi ngisefeni uNtombi Zindile maqenzi wafuna umfana umshibeze umnikeze ucela kumshawe insizwa nentombi ilanga libalele eCarris Fountain mawungakholo ubuza zona lezo insizwa ezazikhona kanti ngumzukulu kaMalambadla Mkhwekazi umthondoza lamaqabane ngithi ke nje ingane zakwethu insizwa ibongo zensizwa ke azihlonishiswa azinabukeliswa ke niyazi ke nani seliqalile uhlelo oluhle Isintu Sakithi kuyona ke isiyeza TV la siphethe khona ke izinto ezinijabulisa namhlanje siphethe insizwa esiyazi kakhulu emculweni kaMaskandi mangithanda ngathi uJackie Chan mangithanda ngithi ke ibhola lika Nobhutshuzwayo mfowethu akwesikubingelela sikwamukele kulona ihlelo Isintu Sakithi njengomculo kunendlela ubingelela mina ngoba ngumculi mfowethu uvumelekile isekhaya lazizwe usekhaya Yelikabalilelo phimbo lijabulisa abantu Yawukeneleze wemkhathazi ngephimbo lakho yeyukusebezwa abantu Wobe yabuyela yesisini sihamba Ingabe ngiyabuyela lo mhlaba unzima Wobuza ushaya iphincathe yansiyawo Yeyiphincathe ngithi ke heleza noma helele noma helele mana ngisule zobe sishaya ikhumfu Mkhathazi ke lo inkobongela amanqaba nqaba Niyayizwela ke babukeli lapha ekhaya into engingayisho iyayishintsha siyazi ke ingoma yaduma kakhulu bathi noma yelele bafuthu yona ke insizwa Mkhathazi futhi abantu bayajabulela lapha ekhaya ngiyababona abanethezekile bathi bayafisa sengathi ungaphinda kodwa solo sibopha ke okuhle isikhathi masiqhubeka awusithathe mfowethu ususe phansi ekukhuleni kwakho uzalwela yaphi ngoba phela siyamazi Mkhathazi kodwa simazi ukuthi wakaba sithathe nje mfowethu sibeke ngiqala nje ngibonga leli thuba ngitholile siyazi ke baningi abasobelifisa kodwa ke ithuba livela kanye ngelisivelele sonke so ingakho ukuthi ngiyabonga asebeke bafika phambilini bathola nami ngiyalibonga nabasazolandela futhi siyalibonga lethuba so ngiyabingelela nje ke kubabukeli besiyeza TV emakhaya cha isifikile inkobongela impela emanqaba nqaba yes mfowethu sifuna ukubheka indabuko yakho kahle kahle ngoba njengoba sihleli nawe namhlanje baningi abantu abalangazelela ukwazi kabanzi siyacabanga ukuthi bahleli nje bafuna ukubona ngoba siyazi mfowethu unedumela elikhulu sinezinto eziningi enegigabe eziningi osuke wafika kuzona sizofika kuzona mfowethu ukhulela kiphi indawo ube umuntu okhula kanjani kuze kube nje ufike endimeni kaMaskandi Ngikhule kanzima wemntanami angifini ufane nami wena so ngumfana nje wasemakhaya ngikhulela emakhaya kwahlabisa noma ehluhlu ngasho noma ukuthanda ngoba vele isigodi sakithi ngisho umasipala wakho usoba into eyodwa kuyayithi ubig 5 kuhlabisa so ngilapho nje ematshe emhlophe endaweni zasekhongela phansi ehlanzeni impela ngumfana sesihlanzeni ngalosi impela ngahlatshwa ameva ngakwenza konke ke ngawadlala amacashelana ngayidlala induku ngalidla nephapho akukho engakwenzanga njengomfana sekhaya isho njalo ke insizwa nayibona idle ngentshebe nje namhlanje ithi ke cha ikhulele khona endaweni nasemakhaya mawuthanda ngathi uhlohlweni mawuthanda ungathi ihlabisa kodwa ke akukho engakwenzanga mfowethu ungena nini endimeni kaMaskandi emculweni ngene 2008 uqala nje ukuthi ke ube sendimeni yebo ngoba ungena ngokugida ngoba siyazi omunye uba igida ngoma noma wawinduna yabalandeli ngeke sazi phela uMaskandi mkhulu kakhulu ungena kanjani sifuna ukukuthola futhi angaze kube igida ngoma futhi angaze ngishaya ihlombe khona insizwa uthola ukuthi yaqala ilandela osisi iphathele osisi ikhwama igcine manje ithwaye wena ngoba ubhoti awubambe lapha kulayini ongemumva yes kule manje naye silokhu ifunde lokhu hlabilekelela usisi ukuthi hayi ubhekisa sisi yabo so ke angisiyeke lo muntu mina so angigidanga futhi ngaba igida ngoma so umculo nje ngathi kuyisiphiwo kumina ngoba even endaweni yangakithi ngicabanga ukuthi ngumuntu wokuqala noma wesibili
Yeah. Owafika nento umculo endaweni yangakithi esigodini nje sasemdletsheni. Mawukhuluma nje ngasegodini semdletsheni. Indawo edume ngelengezo kakhulu. Yebo. So ngicabanga ukuthi ngilawo bantu ngingababali obaba umbongeni ngema sengisho nje kumaskandi. Kumaskandi. Yebo. So 2008 ke ngaqala ke saqoqozisa ke 2009 senza idemo. Ngangisayibiza ke ngamagusheshe lapho. Yeah. So mawuzwa nje amagusheshe iqembu laqalwa yimina lelo. Elami futhi. Yes. So kwaseke kuba nenkinga ke. So ngase ngithatha njenge demo ukuthi cha, kwakuyidemo yami ke leyo sidinga ikhipha kumagusheshe. Iyokuvelela. Yebo ngase ke ngifoma elinye kwakuthiwa amagudla 2011 until 2016. Yeah. So 2016 ngase ngikhipha kuMkhathazi oyimele lo enibona phambi kwenu. Ngoba amagudla kusuke kuyigroup. Yeah, kusuke kuyiqembu yes. Mfowethu sifuna ukubheka la kabanzi ngoba ziningi izinto obungazenza, miningi futhi imculo obungayicula ekhona eNingizimu Afrika. Yini lekholele kumaskandi? Njengoba ngishilo ngathi kuyisiphiwo. Isiphiwo somuntu ke uma into uzalwe nayo. Yeah. So ngisho bengaba khona abazama ukuyivimba noma wena ngisho ungayibalekele kodwa siyafika isikhathi sokuthi no lento leyingeyakho ngoba into osukuphiwe yona iyayifike kuwe ngisho usuyidlozi ushisela impepho emsamo. Yes, ngoba yayidalelwe wena. Yes, ngoba into so akekho umuntu ongayivimba. So ngingathi nje not ukuthi mina engakhetha ukuthi ngikhethe ukucula umaskandi. Yeah. Kodwa ngicabanga ukuthi kwafezeka isiphiwe engangisiphiwe. Yes. Yebo, ngabeka nje kanjalo. Isho njalo ke insizwa ithi akuyona yayikhethela ukucula umaskandi. Umaskandi wakhetha yona ngoba yayinesiphiwo esokucula wona umaskandi. Mfowethu uqala ke ungena ngo 2008 2009 nikhipha icwecwe le olibize ngedemo. Kubantu bezwe abantu basendaweni nabathanda ukulandela bakwamukela kanjani ngoba into nento mawuyenza iba nabantu abayibukayo. Bakuthatha kanjani? Kwaba kukhulu kakhulu njengoba ngithi sasingabantu bokuqala endaweni. Yes. So kwaba kukhulu kakhulu ngoba sasivela nento eyayingaza iyenzeka endaweni nababengayazi. Yes. Wawugcina nje ukuze kuthiwa umculi enquthu bani enkandla zonke lezo ndawo lezo. Yeah. So kwaba into enkulu because of babeqala nokubona hawo sikhule nabantu kanti umculi yakwazi ukuthi ukhule naye umbuka nje kanje ke. Yes. Nathi ngalezo khathi sazi ukuthi mawubona umculi nje ngisho impela ukugeza isandla mawamthinta kumele ulale naso ungaswashile. Ulale ungagezile ngoba uthinta umculo. Yes. So basemukela kahle kakhulu ngoba into khathi siqala thina saqala sashaya live indaba ye-CD no dem into esayibone mhlawumbe nje sekukhona indawo osuthola siyabizwa kuzo but ulive awudlala thina sidlala kakhulu live. Iyona into enikholele kuyona kakhulu niqala nje ukuvelela. Besiyiband kahle so besinabo abantu abashaya ama keyboard sinabo abantu abashaya basket yonke into ibiphelele. So siround kakhulu indawo yangakithi sidlala ulive. Yeah, abantu benithakasela. Yebo kwase ukuthi ke thola ukuthi manje sesibizwe kwezinye indawo ke sekubanzima ke phela manje ngoba iqembu liyakhula. So kwase kuphoqa ukuthi ithi thina idemo kusiphoqile ukuthi siyoyenza ngoba khona lapho sekufanele usabalale. Yebo. Isho njalo ke insizwe ithi bavelela ngo live okwesaziyo ke njengamanje ukuthi live yona into esisumsindo kakhulu esikhathini masokhuluma nje ngomculo kaMaskandi. Siyahamba ke mfowethu uyaphuma emaqenjini kade usebenza nawo usuzongena usuzokhipha uMkhathazi. Yeah. Yipi album waqala ngayo nje ukhipha uMkhathazi mawikhipha leyo album ususuka eqenjini wasuyo wakhe inxiwana lakho abantu kubaphinde bakuthatha kanjani masikhuluma ngabantu abathenga umculo wakho sikhuluma ngabahleli bemcimbi. Ngicabanga ukuthi yona album eyangibeka kwelinye izinga neyashintsha impilo yami kahle emculweni. Yeah. Neyangakhela igama nakho konke nje because of kwaqala kuye album kaMkhathazi. Yeah. Nanokuthi ke ngapha nothi ukuthi la lingakhekile ngapha ibhaca lahleze entanyeni kakhulu. So ke izathu sokwenza ukuthi ngishintshe ngiyangizwa nje abantu abaningi befuna amagudla. Yeah. Amagudla bafethu ngifuna nazi ukuthi angihlukumeze kakhulu empilweni yami nje kakhulu mawukhuluma ngomculo ilona qembu lengihlukumeze kakhulu ngoba kunabantu ebebesebenza ukuthi belicindezele iqembu lingayi phambili lingaphumeleli. So ngiyangizwa abantu bethi bacela amagudla mina kuya uvuka ilonda ngoba hayi ukuthi ngalishiya ngoba ngilithanda noma ngoba nginjani kodwa ngoba ngase ngibothi no njengamanje kunalento abantu asebeyimaki ma kwavela igama ethi amagudla nje funeke bevale angivele ngithi ke
ngithi Mkhathazi yeah ngoba vele abanye abantu sebeyangazi ukuthi lo muntu ocula amagudla vele Mkhathazi kwase kubalula ke so ngaphunyulwa kanjalo ke kulolu bhacola sentanyeni iziphi ingoma esingathi wavelela ngazo ku-album yakhe yokuqala elithi kaba iphimbo yes neyayithi uPastor Zondo ngoba ihloko khona sasithi uPastor Zondo wayenzeni uPastor Zondo kungalesikhathi zehlo zakhe ekwamehlela so ke ngase ke ngibatsheni ukuthi no ngoba abantu baye besijaje ngokuthi yini yes as uPastor Zondo waye umfundisi yes kwase kube sengathi manje yena usone okudlula wonke umuntu emhlabeni yes so ngase ngibuza ke mina ukuthi ke uPastor Zondo kuphela ngoba naye umuntu uyawenza amaphutha yes so kungani bese mase kuyena kube sengathi manje usebulala umhlaba usebulala iningizimu Afrika yonke ukuthi ukhona nomuntu amdlwengulile khona umuntu ambulele yeah kubahleli bemcimbi kuhamba kanjani yebo ingoma oyibalayo nombukeli lapha ekhaya uyayikhumbula ngoba ngiyazi ukuthi okhona lapha uwazi kabanzi uMaskandi kubahleli bemcimbi kuhamba kanjani ngoba siyazi if uwumculo ukhipha umsebenzi kusuke kudingeka ukuthi ubuyisele imali back kwahamba kanjani kubahleli bemcimbi nje kusuka ngabo 2015 16 I know kwathi ukuhamba kahle impela so inkinga nje iqale nje icaba ukuthi le minyaka nje le nje impela le 2019 kanje ngabe kuyenzeka kube uyazi imbangela eyayidala lezo nkinga kube kade kukuhle kwabuye kwashintsha mina ngikholelwa ukuthi njengoba sengilisebenzele igama likaMkhathazi uMkhathazi bayamazi abantu bayalazi iphimbo lakhe bayazi futhi ukuthi uma bemqashile stage wenza njani kuyenzeka ukuthi ke kubulaleka istage so ngendlela esuke sisebenza ngayo yeah bese lokho kubulala kwestage ngoba phela istage masifile siya sibeze indleko mhlawumbe bese kuba isinyundo ukuthi hey masibiza lo muntu Mkhathazi uphinde kufi stage uthatha imali yokulungisa stage sibe sivele simkhokhele okwesinye isikhathi kanti cha indlela osuke sekusebenza ngayo mawusemsebenzini ke uyayinikela yebo ngoba ngisho udriver wetekisi liyabuqhuma ithayi esemgwaqeni yes hayi ukuthi uyosuthi ngifuna ukuqhumisa le thayi ngamabomu usuke semsebenzini mhlambe mama ungasibalela kuma album osunawo nje ngaphansi kaMkhathazi mangaki ayisihlanu ngaphansi kaMkhathazi mangaphosisi ayisihlanu Pastor Zondo i-Heavyweight Champion i-Velvet Cake inyama enyameni bese bayikhumfu ayisihlanu ngaphansi kaMkhathazi nginesiqiniseko ukuthi ukhona umbukeli ozothokozela lo mbuzo engizokupha wona ukuthi ngizubala lezi ihloko ngiwabuza ngamabomu lezi ihloko kwenzakala kanjani mawuzokhipha i-title ye-album ngiyaye ngijule mina mangizokhipha i-album ngoba angisebenzisi lento okuthiwa obvious ukuthi sengakhipha isihloko esithi ukufa vele ngizocula ngokufa exactly yes mina ngifuna i-album mayingakaphumi umuntu ahlukumezeke ukuthi konje le ngoma ngabe ikhuluma ngani ngabe ithini vele yeah ngoba even ngisho ihloko nje zazi ingoma nothi i-title ye-album yes ihlezi bahlukumeza kakhulu abantu yes ngakhipha i-title yayithi inyama enyameni neyinhlamba ngayithola lapho nokugxeka ngakuthola lapho nabamaphepha impela ngiyakhumbula impela bakucindezela kwabhala impela ngiyakhumbula kuyisoleze kubhaliwe impela bengakayizi ingoma ukuthi thini basabona nje isihloko se-album ezophuma inyama enyameni base beba nokucabanga ngendlela abacabanga ngayo kodwa yathi mase iphuma i-album akekho wabuye wazoxolisa yayithini inyama enyameni ngiyafuna nami ukuthola ukuthi wawuthe inyama enyameni ngoba nami ngifike lo omunye umcabango nombukeli ufike lo omunye umcabango sithini masithi inyama enyameni ukuze sibacacisele ukuthi akukona lokho asebekucabanga ngoba khona sebekucabanga njengamanje so lapha kuyistory ugogo ekhuluma nomzukulu yeah ethi ngoba mzukulu uye drobheni ngicela ungiphathela okuthambileyo noma okusanyamanyana ngoba angisenawo amazinyo nenyama mawungiphathele yona sengiyaye ngihlafune ngesini seyakube inyama enyameni ngoba phela njengoba engasekho amazinyo kusho ukuthi sekusela inyama which means nale nyama azobe ihlafuna kuzobe kuyinyama enyameni ehlafuna ngenyama yebo akusho mina kusho yona ke insizwa yaphansi emdletsheni ithi ke inyama enyameni ayingasho ke le nyama esenecabanga kodwa isho le nyama yayishiwo ugogo ebhathisa kumzukulu ukuthi phela amazinyo awasekho nganza kwethu ngiyathemba ukuthi nisahleli kahle igama lohlelo Isintu Sakithi uhleli naye ke uDM Sakazo hleze kuphathela izinto ezikhala kahle izinto ezijabulisayo ngaso sonke isikhathi mfowethu siyakubona ukhona usabalele futhi siyakubona emcimbini eminingi njengoba usho ukuthi ke ukubulala istage leza inkabi
ezingaka usihlanganisa kanjani ngoba sizohamba hamba simvezele umbukeli eminye emicimbi azoyikhumbula enegameke ezimnandi leza inkabe engaka uyihlanganisa kanjani kwenzakala kanjani ukuthi uhlanganise inkabe engaka uqashwe emcimbini lapha abantu ukwazi kanjani ukuba maintain ngoba siyazi ukuthi abanye ukugida bakuthatha njengomsebenzi akwengisho njalo kuwumsebenzi wena baningi ngizothi badlulile ku30 mangaphosisi labantu kufanele bagibele kumele kwenzeke yonke lento umisa kanjani esimene sinjalo so kunalento engikholela kuyo ukuthi uma wazala waba umholi zonke izinto kubalula ukuthi zenzeke yes okwesibili njengoba nibona abantu abasebenza kimi ebaningi kangaka kulula ukuthi beze kimi ngoba babuka inhliziyo yami njengomholi yes so ayikho imigomo nemibandela noma nencindezi abazoyithola ngoba mina ngifana njengomholi osuke ephethe isizwe noma izingane zakhe oyiphatha ngendlela elinganayo akekho mina ngimthetha njengongcono kunomunye noma obest noma oyistarring bayefana nje kumina yona indlela engisebenza ngayo lo ukuthi akekho ozobaleka okudlula omunye futhi ngiwakho umngcele phakathi kwami nabo ukuthi bona kufanele bazi ukuthi bahamba bagcine la ngala sekuyindima yami njengomculo bona kufanele begcine la njengabantu abasebenzayo ukunandisa stage ilokho nje engisebenza ngoba into ebuyishaya ithola abantu sebeyancipha ukuthi khona somfaka ekhwapheni khona soyazi imfihlo khona kanti bayabuka phela nalabo abanye uthola ukuthi noma uyafisa ukusondela eduze kwakho but usevinjele ukuthi khona lwawo uzegcina umuntu ethi ayish ngathi anginakiwe mina la sengiyaqhela ke indlela engisebenza ngayo mina ukuze ngithole igenge akusimina engiyaye uhamba ukhankasa yebo kuyaye kungena izicelo bese ngisho iqembu ukuthi kunezicelo ezingenile nini efune ningibhele ngoba laba bantu bazobe begida nani so because ngizonilandela umuntu mina ozoma nani kulayini afike angaqualify kunina noma ningamuzi ngoba inkama eseduze yakho yayiza ukuthi no ayiyasebenza thoda ayiza but akukho lula ukuthi ayikhiphe ngoba ifike nami ingakho ngithi kuwe umsebenzi wenu uma khona isicelo esingenayo ngiyasifuna ngiyamtshela ukuthi no zinkabe ezokuqasha hayi mina ngiqashe mina umsebenzi wami nje umculo yonke into so kodwa ke into engiyisebenzayo ke uma sekumele kuyodlalwa ke ayekho empini ziyaphekana kusemnyango neskimu impela siyasethwa nje impela Isho njalo insizwe ithi ke mayifika enye inkaba eqashwe yena iqashwe ezinye inkabi kuze bakwazi ukuthi babe moya munye makiwe enkundleni la beyogijima khona ziyaphekana unyiwe na iskeme practicing sikiwe nje kuthiwa wena kusasa uzobe ungekho ku match day squad uzohlala ekhaya kulungileke ehlala ke ekhaya ke oluse kanjalo kuyena ke Mkhathazi ke insizwe eyidumele emculweni kaMaskandi esinayo siyakubona mfowethu uyavela kakhulu emicimbini eminingi kunesigameko la engicabanga ukuthi nombukelo uzosikhumbula lapha ekhaya la seke sabona khona kweminye yemicimbi esoyibiza futhi ngegama sithi impucuze koMaskandi Festival kule mncintiswano kuthiwa iqhude mangingaphosisi noqala kwakuuwe kubahuphi waseJolvet kuSigwebo sentambo ukuthi wawuchazelwa wawukhethwe kanjani ngifuna ukuqala lapho ngaphambi kuze siye kokunye makuthiwa wawachazelwa uqhude kwakukhethwa kanjani mebekutshela bekufonela bethi lapha qhude uyakhethwa babethi baboneni ngizoqala ngichaza umlando wokufika kwami kwimpucuzeko ngicabanga ukuthi kwimpucuzeko ngafika 2016 kanje 15 kodwa kulapho nje ngicabanga ukuthi 2016 ngifika kwimpucuzeko yayise People's Park eMabhida not eKhalis Fountain yale emakethe yokuqala ngikhumbula kahle lapho ngadlala ngo11 ekseni ukusaqhuya iqeda nje ukuxhunywa ired wawungena stage njengoba ngithi cha ngikhumbula kahle impela isikhathi ngoba ngo9 kwazase sifonela sekuthiwa sesilate ngo9 yes sekufuneka sesingaphakathi ngadlala ngo11 so engangikhola khona ke nabafana engangibatshene khona ukuthi lapho esifika khona kufanele sishiye umake noma sishiye istembu ukuthi sike safika la yebo so umdlalo wami oqala kwaku11 kwaphoqa ukuthi wesibili ngeke phela akusimini ngasho lokho indlela ababona udlale ngayo ngonyaka odlulile indlela engadlala ngayo yes udlala ngo11 bakhona abantu abekho hayi babe khonyana phela khona yes babe khonyana babengadlulile ku50 okay
ya kodwa yisi ngoba phela baba le ndo qhawele mase liyoshona ilanga yeah so kwesibili ngadlala kwakushaw 6 ntambama hayi lapho impela hayi lapho ke lapho kwacaca khona ke leyo nto ke eyangivulela ukuthi ngize ngiye lapho kwiqhodo ngoba emva kwalowo mdlalo uSigwebo waba ne-interview kuKhozi FM yes base bembuza ukuthi njengoba phela bekuyona inkunzi ebibusa ke estage uSigwebo yes ngalesa sikhathi ungakaveleli yebo yes kwathiwa inkunzi ubani nje umuntu ombonayo hayi cha yaphumela obala ngoba insizwe neqiniso le yeah yaphumela obala athi kunensizwe ukuthi uMkhathazi impela ngiyibonile ithanda ukusondela ya impela so ke wasusuka lapho kumseni ukuthi hayi ake sibabone ke laba bantu phela manje namba abantu manje yeah hayi ke okwesibili ke lalo kwathiwa ziyeqhudeni ziyeqhudeni wena uSigwebo ubahuphe ke ungena because of umcimbi ngoba phela useThekwini yena ke ube like ke ebase la ka eThekwini ke angithi sizekhutheleke leyo uyimeya yeThekumesho ya but ngokukhuthala kwakho ngoba leyo muntu uyayigida inyanga yonke uyigida kanjani inyanga yonke akalindi uthaqashe la manje siphuma la sithi tshebo shop zomtholo uvela hayi ukuthi uqashiwe so uyimeya yeThekwini ngendlela asebenza ngayo eThekwini yabona ukuze phela ube yimeya kusuke endlela osukusebenza ngayo kufanele ukhuculule iThekwini nekhansela bayikhansela awuveli nje uthi hayi ikhansela yabo kuyabuka amagalelo akho naye kuyimeya eThekwini ngendlela ukuthi hayi ukuthi umshewe ekushop ngathi ukuthi usuvuka ngale mabhasini nangu bahupha hawo kanti abahuphe bangayi alright so ke njengemeya yeThekwini ke because of sase kwi home ground awukwazi ke bese ke yabo thina vele sasingabokhapha nje basingabale ohluhlu kuSigwebo wasempangeni so yeah nabokhamba kodwa naye wokhamba ngoba useJolvet phela kodwa phela uyimeya ngokomsebenzi mina nje ngazi ukuthi ubahupho waseThekwini ngoba alokhu usuke ngamboni ngalo eThekwini makwenzeke ngifike eThekwini yes so ke ngenxa ukuthi ke ngase ngimazi umuntu mawusumazi umlando wakho ugcina ukuthi lesi yaseJolvet yes eThekwini nathi hayi meya yakho nisebenza khona hayi ngakhululekayo so ngenxa ukuthi kwawe ku home ground ke zasengqomana kanjalo ngikhumbula kaseke lapha impela esafa khona istage konke nezitini ngoba ngiyakhumbula ngangithatha nje ngomfana omncane kwathiwa akungene kuqala yeah ubavulele ngoba phela ngazi ngayi impela kwakumuntu omusha yeah ngafika ngasiqoba ke stage kwase kuphoqa kuthiwa cha abezayo bayathukuma kancane ngoba wena usungumgodo onzima zalwa ke insizwa ngapha ukuthi hayi sifuna ukungena manje akukho ungena phela istage silimele yes and into ayibhlungu lapho because of ke insizwa yoSigwebo yona ebiyibulala istage yeah manje kwase kuphoqa ukuthi sefuna sipheshwe ke istage ke manje kwase kufaka lamaplanga ayiqinile yeah upheshimbo wonke akwagcina abanike inkinga ngoba lelo planga liphungi anhloba lenzi lutho kwase kunzima ukuthi usengasiphinda futhi asibulale vele sasivele sesifile mbuke lapha ekhaya uyayizola kahle nayo insizwa uMkhathazi sidla nje ngomlando wakhe uniphakela nje ngomlando wakhe nokusuka kwakhe ke nje endimeni esakhula ezefika endimeni kaMaskandi kuze kubeke kuba nemlando asefike wayenza njengobesho nje ukuthi wabulala istage bedlalwa kuqhude kwimpucuzeko benoSigwebo ngifuna ukubheka la ususibulele lapha kwiplangwe uthi uyasibulala lo asisabulaleki kwabhlunga amanqina asifi istage kwathiwe lapha yana njengoba kuqhude kujajwa kanjani ngifuna ukubheka ukuthi kujajwa kanjani bese ngibheka umphumela waleyo qhude oqala ukuthi wama kanjani mangilalela inkulumo yakho njengomuntu wabulala istage futhi uSigwebo ayembalulile ukuthi cha uza kabi kwase kuzongena lo waseJolvet oyimeya yeThekwini mina ngizothi waseJolvet ngoba ngimazi ngendabuko yakhe kuza kanjani ngifuna ukucheck ukuthi kwakuvotwa kanjani kwakubhekwana kwakunamajaji noma kwakuvota abalandeli isiphetho sathini oqhude sebebathathu kahle lo kwakungokuqala lo ngikhuluma ngawo yeah kwakuqala yes lapho nje kwangabalandeli nje ababeziphumela lesinqumo yeah saphuma isinqumo saphuma isinqumo sathini isinqumo ngifuna ukuthola isinqumo ake ngingasesho isinqumo ngoba okay waqhubeka unyaka yabuya impucuzeko impucuzeko waphinda futhi uqhude lapho kuzaqhathwa ngosemthethweni ke lapho ngoba
leyo oqala ukuze iqhathe ngoba zayisihlongoza abalandeli ukuthi hayi no ake sifuna ukubona lezi insizwa yes okwesibili ke basemthethweni ke uthi hayi nazi ke siyayibeka ke manje namhlanje ke hayi ake ziyobulalana ke lapho ke insizwe engabona khona ziqashula amashethi ezinye ikilopho ezinye zafuna uqhude kithi kwathiwa hayi ake bededele bobathathu ke sibone inkunzi ngathi mina cha akuhambi kanjalo umuntu ungena kanye stage ngizwa ubalule indaba yokuqashwa kweshethi abalandeli labo noma insizwe usigwebo le yafika yayibamba kanje inkinopho yayiqashula ngathi mina hayi bathatha ngenhliziyo ubuya nje uqhude kusewena usigwebo noba futhi yebo lo njengoba ususemthethweni ke usuzoba namajaji mhlambe noma kuzoqhubeka futhi kuba abalandeli abazojaja nakhona futhi kwakusengabantu wayengakatholi indlela ekahle ukuthi ke kuzomiswa kanjani bathina abalandeli abalandeli ke lapho ke cha yasejolvet lapha ayikazi balwe cha impela zashiyana lapha impela la kodwa ke kwasho ukuthi hayi le nkuzi impela ekusigwebo isithanda ukuba ndala amanqina seqandikade manje ngifuna ukubheka njengoba nifaka ukuqhude abantu sebeshila ukuthi no bayafuna ukubona Mkhathazi bayafuna ukubona usigwebo bayafuna ukubona ubahuphi wena as umculi ngomsebenzi wakho ukuthatha ukubeka kuliphi izinga no kungibeka kwelizinga ngoba mina ke bekungisebenzela kuyakuthiwa ukushaya inyoni ezimbili ngetsheli lodwa mina bekungisebenzela endaweni ezimbili ngoba cha nasephimbeni nje ngikhona nengoma nje ikhona ngiyabhala bengathembe sona stage so futhi bese siya stage bese ngiphinda futhi ngikusebenzela ubaleka so lokho kube kunginika ukuthi vele mangikhiphile iCD umuntu uzoyithenga ngoba khona into ozoyizwa vele futhi mangiqashiwe umuntu uzofuna ukuyobona Mkhathazi ngoba khona into engizokwenza mina bengidlala ifilimu yakhumbula nje uCharles emva kale esibili wabhala impela wathi hayi mangena Mkhathazi kahle cha usuke nje ubuka iTV cha suke kuyiTV impela ngiyakhumbula impela uCharles impela ekubhalile impela owesoleza ngoba sike sakubona impela kweminye imicimbi uqhamuka nendodana nje encane engaka kungokugcina ke lapho ile yokugcina ke lana ke binamajaji ke impela ke kuse bekukhona mangingaphosisi kwakhona nabafana basemahosi yebo ke lapho ezayiqhathe khona yebo edelwa ke abafana basemahosi lapho engaqhamuka khona nomfana umngathatha umfana omncane uqala ukuqhamuka kuyigcwalisa imabhedi kuyigcwalisa ngifuna ukubheka kuleyo yokugcina ngoba kwasekedo wes4 sekunamajaji umdlalo nomdlalo uzongifakazela umbukelo uba nemphumela umphumela futhi uyamenyezelwa mhlambe ke lo mphumela seniba u4 wama kanjani umphumela wamenyezelwa futhi ke nje wathathwa imeyo yeTheku kodwa ke angisho ukuthi akungenelisanga mina angisho ukuthi usigwebo akumenelisanga kodwa ke uma usuhlaziya indlela kwesinye isikhathi uyayenza into uthi wenza into right eqondile bese egcineni ubona ukuthi no yazi kunephutha elenzakele umphumelo noma sidla into yazi lento kube ngiyenze kanje bengaphindi ungeza umphumelo ukuthi lapha bekuvotwa bekhishwa inombolo zokuvota ukuthi ezabantu bebuka bazothi mabebona ukuthi Mkhathazi so umuntu uzoshaya ifonini yakhe athumele SMS kusheshe so nginalendlela ke yokudlala kuqala ke so lene ekuyona ke eyagcina isingivezela ukuthi awu kusetshenzwa kanjani manje so ke ngangena kuqala ngoba ke phela ufuna ngithi kubapholishela angithi manje phela uma uzovota ngokuthi Mkhathazi udlala kufanele kumlinde Mkhathazi adlale bese uyabona ukuthi hayi Mkhathazi udlalile bese ulinde omunye adlale bese ubona hayi no Mkhathazi ungidlalele kodwa sasithatha isidlala thina khona abasebevotela ukudlula thina bengakangeni bona abanye seza bathatha amafoni hey mzala lapha ekhaya hey bamba naye inombolo usinika abanye besivotele impela umbuzo ukuthi umvotela kanjani umuntu uthi udlala kahle ungamboni ungekho nalapho ungekho kusho ukuthi lapha iqinisa libanga khona yabo ngicabanga ukuthi not ukuthi akubanga qinisa so obaba umcineke into ababeyitshena ukuthi izosebenza leyo so iphutha labonakala ukuthi ayish besitshela indlela ezoba fair because of yabona nami mase ngifonela umzala baba umuntu osekhaya hey awuvote lapho ungivotela kanjani ungibona ukuthi ngenzeni akazi nokuthi ngifike nobani ngiphethe inkabe engaka so ngathi kwaba yilelo phutha
elenzeka kodwa cha ngase stage hayi anginankinga mina lapho ngangena khona hayi ngithi ngibuka lelo bhantshi lelo bhantshi lokuhlupheka leqo kwayimi ngeda kodwa kale bayazi ke ngakwenza lapho lapho ke upipilesha bathi untiyasha ugama kalibize emsakazweni lapho waqhama khona ke impela bemphethe esakeni impela waphuma emhlophe njengegundwane wadla abantu hayi wadla abantu ke Isho njalo insizwa ithi ke waphuma ugama kalibizo emsakazweni wadla abantu insizwa ke sesiyazi kakhulu ke emcimbini siyazi ukuthi mayikhona nje emcimbini ifike ijabulise abathandi bomculo iphinde futhi nomhlelo womcimbi ngoba siyazi umhlelo womcimbi meqasha usuke elindele ukuthi ke ufike ujabulise abalandeli okuyibona abathenga amathikithi ukuzongena emcimbini uyakwenza ke lokho ngoba besho ukuthi ke kunabaculi ke abebazi ukuthi bakhona le eThekwini ngokuhlala nangemsebenzi wazi nezikhundla zabo khona le eThekwini akusho mina kusho yena asize kule album mfethu yakho le eyokugcina osanda kuyikhipha ogcine ngayo ukuyikhipha ihambe kanjani masobhe ukuthi sibuya esimweni se lockdown lapho bengingasebenzeki khona kahle ikakhulukazi kunena abaculi enijabulisa abantu ithe mayifika ihambe kanjani yona ikhathi ngiyoyikhipha nje ngizokhuluma iqiniso nganginongabaza ngoba sasikade sisuka kwi lockdown kule lockdown sasuka kulo ngangikade ngingakhiphi futhi nganginonyaka ngakhiphile like u2020 awukhiphanga yes so kwakusekunaleso space sasivulekile ukuthi ngizosivala kanjani so kanti leso space mina isona songisiza ngoba abantu bese bekulangazelele ukuzwa iphimbo lami nanokuthi bebesetshena ukuthi ngoba phela kike kwaba nezinkinga ezikhona ngaze ngakukhipha ukuthi hayi sengiyawushiya umculo so bese nalolu valo ukuthi ngenzeka ngoba engakhiphanga ngoba usewushiya ngempela so ngase ngibuya ke cha kuningi nje okungisebenzele yikho kwe lockdown ukuthi abantu yes bebengakhiphile abanye bebeyikhiphile noma EP bani noma single so kahlahla abantu besendlaleni like 2020 kuza ku 21 yebo so kwangisebenzela nanokuthi ke beku unyaka wami wokuqala ngifake i-album online ungayidayisi ngama CD so kungisebenzele kakhulu lokho namanje kusangisebenzela futhi ngoba basayithenga ngoba kusahamba uze kuthiwa usekukhona sekuphosa lokho obekungenzeki phambili eminyakeni ephambili ngifuna ukubheka la ngabe unayo imbanga emculweni zikhona bakhona abazimbanga nami mina abekhe ngiyimbanga naye so ngicabanga ukuthi manishela intombi mase ngeyami lo ntombi bese aqhubeka beyishela shothi bayimbanga yami shothi babanga nami intombi yami yakho wena usekho lapho mina angibangi lutho nabo ngoba into esengeyami mina zikhona imbangi zami ezinye angizazi nakuzazi ngeke ngize sengifona nangu manje sethu ngithi ubani lo besho utheni bengichazele hey mtsheneni ngisebhizi phela ngibe umnumzana manje kunezinto engibuye ngiyabo namadle bami ke abuye ngisabheka la indabeni yemicimbi nase stage ukuthi uyagijima uthi uDulas Magubane okwanihlaba nixebela ama disc ninga kubo enibhanga nosaliwe ngabe kuyiqiniso angikhumbuli kodwa angikhumbuli ngeke ngakwa amagubu wakuphi isigodi Magubane Dulas awusamazi uDulas manje ngiyalazi igama sengisho indawo angijoba ethi waye ngakubo okushuthi akwenzakalanga ngifuna ukuthola lapho mina akwazi uyithole senificana naye ebangenhla kunina wanibala nosaliwe cha kungenzeka phela njengoba ngithi mina nginambanga mina mangemqoniso ngiyeke balandela ngenzeka ukuthi yena wangibona wathi awunanga Mkhathazi yena wazi ukuthi mina wangishaya mina ngiwazi lokho ngoba awekho umuntu engangamlindeli uzongishaya ingakho ngibuza mhlawumbe ngizokhumbula umcimbi ma usho ukuthi mhlawumbe ngoba ethi kwangakubo nje mhlawumbe ma kwamaphumulo ethi hayi kwamaphumulo mhlawumbe ngizokhumbula ukuthi mhlawumbe ngakho uDulas uhlala kamaphumulo cha hayi angikhumbuli mntaka baba nanokuthi nje uDulas ke angikhumbuli nje ukuthi manje stage mhlawumbe cha mina njengoba yabona ukuthi ngibabalayo usuyamazi yena manje
not ukuthi mina bengibuza ukuthi ungakuphi isigodi ngiyalazi igama ukuthi uDulasi ngiyangibone nje kuletini ngumna kwethu bani ngazi ukuthi mina uswadlala nje la usedlala izitori lezi ayidlalayo angazi ke emculweni ke akusho mina mbukeli kusho yena Mkhathazi uthi ke abacula abebazi becula usebazi sebedlala izitori uthi ngoba lokho engikubuzayo soke kwasabalala kakhulu einkundleni zokuxhumana uthi cha akakukhumbuli ngoba nendawo yalomculo engimbuzayo akayazi ngicela uhlezi ngaso sonke isikhathi mawubuka iSiza TV ungakhohlwa ukuthi masuphuma usubscribe uthi usaliwa akakunqeni ngengoma ingoma kuhlukene phela ingoma istage noma ingoma icula estage yena usho njalo ngempela uqinisile masho njalo ayamazi aphuma kuyena la usihleli naye la ukuthi manje into esiyinkinga mntaka baba emculweni umculo sesicula namagoso ngicela unginabele njengoba sengichazile ukuthi sesasuka umculo akubothi umculo nje uyakhetha uinterview kahle kuthiwa usungangena emculweni manje sesixobile umuntu ufika abe igoso ngakubo bese ethi hayi ngingaya phambi kwemicro bese emva kalokho ke bese ibothi hayi sengumculi mina kanti la sikhuluma ngabaculi la yabona nje ubaba umcineke into ayenzile ngiyamhlonipha ngoba ufika wabiza ingoma kwazolonke lapho bebiza amagoso yes sekuyimpucuzeke ubize abaculi hayi amagoso lo muntu ongibalela ngayo Saliwe ngibala ngegoso lo muntu ke ngcono nami khona igoso engicula nakuthiwa usesheli akathi yena akumesaba usesheli igoso elinye hayi mina ngumculi phela kahle nanokuthi ke yena into ebuyimshaye ke waqala washaya ehlombe wabuye ke wazi ukuthi udadewethu hayi mina ngazi nje undoni umuntu owumculi kanti ngiyakazi wazi undoni wena ngazi undoni Usaliwa nje mina ngimazi egida ngoma likandoni so ke ngokuphuma egida ngoma kandoni manje asasami mina wadleni bakithi yake uhlelo Isintu Sakithi kuyona iSiza TV uhleli naye uDM Msakazi sihlezi sikuphathela izinto ezihlabahlosile sihleli naye kuMkhathazi insizwa yaphansi emdletsheni konke esikubuzayo sikubuza ngoba sifisa ukwazi izimpendulo akuzona ezethu njengeSiza TV futhi akuzona ezika DM Msakazi kepha ezeciko njengoba silibizele sifuna ukuthola kabanzi ngalo mfowethu mhlambe ke kusuka manje njengoba unyaka usuphakathi ngokwemicimbi umcimbi njengamanje umcimbi omkhulu osiyakona impucuzeko okuyeminye yemicimbi osingathi ukhulele kuyona ngokomculo yebo siyakubona kuyona asikuboni kwenzakala kanjani okwamanje alokho ucinga ngisalitholile olungibiza kwimpucuzeko angisho ukuthi angizi kuba khona angisho ukuthi ngizoba khona okwamanje ucingo likakhaya yebo ngoba ngithi uqale kwaveza abaka live yes so sadlula isikhathi ngicabanga ukuthi kuzovezwa abaka back track yes abama back track yebo so thina njengoba impucuzeko ibiyayihloniphe njengeqhude asazi ukuthi ubaba umcineke uhlele kanjani kodwa maye ithuba enginikezile kusazoba njalo nje sazoba sentanyeni impela akangibuze lo mbuzo sesizohamba siphethe la emculweni wonke jikelele ngabe ukhona umculo othi mambuka uthi lo kusafanele ngisebenze kanzima ukuze ngifike kulo noma ungathi makuthiwa kuyenzeka nje njengoba usho ukuthi umcineka wazi uhlelani kuthiwa ziqhude ushawa uvala umuntu obengishayisa ngovalo bekusigwebo obekushayisa ngovalo obengishayisa ngovalo uma ngiye stage kwashintsha manje hayi asekho njengamanje akushintshile nje akasekho ngoba yabo nje osale befuna ukuyivaka ngoba bayabona ukuthi akasekho yabo inkunzi mayihlaba wonke umuntu uyafisa ukuthi hayi ngeke akasho ngani kwabanye usaliwe
inkunzi mayihlaba nje yeah wonke umuntu ufisa sengathi ngathola igama ukuthi mina ngawisa naye inkunzi yayihlaba iyahlaba le nkunzi akasibande ayincenge futhi ayinandaba futhi ngiyakuyizwa mayisihlabile bese iyobhala ku Facebook iyayihlabela nje ihambele iyele ekhaya kubo iyohlala nabantwana bese beyikhulumela abazi iqiniso hayi usaliwa akakhohlwa nje impela hayi impela nje akakhohlwa nje hayi isho njalo insizwa akashaya ihlombe eyoba igida ngoma likaNdoni iyona into nami ngamazi ngayo ke leyo lokho kwaqhude lapha mayifuna uqhude ke akathatha izinkambi zakhe useshele sathe zakhe ziyodibana ke engomeni hayi emculweni vele kuyashisa emculweni. Isho njalo ke insizwa ke ithi ke cha yona isuke iqhathaniswe kakhulu noma izimbongi amagoso asuke afuna ukuvela kanti yena uwumculi kaMaskandi engikuthandile ke abuye wakubalula ukuthi ke ungumnomzane akagcini ke ngokuthi abe umculi kodwa kungonomzane obheka ikhaya kuzona zonke izinto azenzayo usuke ebhekelela ikhaya. Mfowethu mhlambe ke nje masingatshela umbukeli lapha ekhaya ke kusuka manje ke sibe eceleni impucuzeko yini esingayilindela kuwena abathandi bomculo kaMaskandi abalandeli bakho njengomkhathazini obathembisa yona abangayilindela ukuya phambili. Uma ngithola ithuba ngizobavezela abalandeli umsebenzi into engishaya kakhulu njengamanje njengoba besuka ku corona nasemsebenzini besiphazamisekile. Yes. So sekuze kwafika isikhathi sokuthi sibuyisele emsebenzini. So ke isikhathi sokuthi sibuyisele emsebenzini asafana nasekuqaleni. Yeah, izinto zisahamba kahle. Ngoba even ngisho abasebenzi ababuyelanga bonke. So ama overtime asema isikhathi kahle njoba nawe nje sike saxhumana ngakutshela ukuthi mfowethu usiyozwa ngami ngoba njengamanje akusafana sekuqaleni bekulula ekuqaleni ngoba abasebenzi bebaningi manje isimo somsebenzi esesibuyisele kuwo. Uma bengakutholanga ngicela bengixolele ngoba angifuni mina ukubanika into engezibagcolisa ngoba ngithi nje ngifuna ukuthiwa nje ngikhiphile kodwa mangithola isikhathi esanele hayi ngizobatshena nje ngibakhiphele ngizobe ngisho futhi ukuthi bengimphathiso kweqanda wafika banamafutha bafike bamthatha bamthosa yawubuka usenjani. Mfowethu ngifuna ukubheka la sengiphetha yazi ngiyaqaphelisisa engomeni zakhe eziningi kuba nezingoma zosizi. Sibone nemusic video kuba nezingoma ezithintayo ngempela. Kungabe lezo ngoma uzibhala ngoba kuyinto yakwehlakalela noma ezinye zezimo uzibuka bese ubhala ngazo ingoma? Eziningi izinto ezake zangehlela ngoba into mayike yakwehlela uyakwazi uthatha umuntu umbeke leso simo uma usuyideliver message akufani nokuthi nje ngizocula ngosizi but engeza ukuxoxa ngalo but mangizocula ngosizo lwakho langehlela kuyezwakala lo muntu lo but usizo oluningi selakho langehlela mntaka baba. So ziningi izinkinga engidlule kuzona nezingihlukumezile nanoma ngisaphila nje ngibonga yena uNkulunkulu namathonga akithi namadlozi nanoma kuba ngisaya estudio ngoba engikhola khona nengikwaziyo nengahamba ngakuthola lo mculo engiwenzayo awusiwona owami abanikazi abangipha wona. So ongisho noma ngabe ethiwa mina ngisafuna kangakanani so which means ngamane ngihlupheke bona mase befuna into yabo iphambili. So ingakho kwezinye izinto ziyayenzeke ungazenzeke kanjani. Uma ngizokhuluma nje iqiniso ialbum engigcina ukuyikhipha ngiyikhiphe ngihleze ekhaya ngingasebenzi. Ngilahlekele bonke abantu ebebesozindele eduze kwami nje. Bengiyimi nje. Ingakho kunengoma ekhona lapha ethi sawubona insuku zobunzima uke wahamba wafika nakimi uthema ufika kimi baqhela bonke abantu bengiphila nabo bengizwana nabo. Hayi ukuthi leya ngoma ngiyicule ngoba ingoba into ebiyenzekile futhi bengenaso isiqiniseko sokuthi izophuma le album kodwa ngokwesimo. Yebo kodwa ngithema ngithinta abanikazi ba ngathi yini nangipha lo mculo. So kahle inina ke kufuneka nenze indlela ukuthi umculo uphume bayodinga abanikazi bawo. Waphuma umculo. Ukumangaze kakhulu impela njengoba ukuthi ngangalindele kwanami. Ibhola lika Nobhutshuzwayo. Awusichazele ngale ngoma ngoba akukho engizokukhuluma mina njengomuntu ongayiculi kodwa uyilalele. Siyakubona lapho uyalula. Sinike nje
umyalezo waleya ngoma nomuzwa ukona ukhipha leya ngoma ngoba ngiyakholelwa mina ukuthi mawukhipha ingoma kusuke kukhona umuzwa okuwona umoya ofuna ukudlulisa ibhola lika nobhutshuzwayo uma ubona ibhola nje ibhola lelidlalwayo so ibhola likhahlela akekho umuntu ongakhahlela ibhola futhi akukho lapho enqaba khona hayi ungangikhahleli wena so ibhola into ekhahlela ngisho liphuma ngaphandle ungemdlali mala afika ukuze ubuyisele egroundini uyakhahlela so shothi indlela izinto ezenzeka ngapha uthi mina njengoba ngithi mina ngiyibhola so sengifana nebhola nje konke nje ufuna ofisa ngathi ngakhahlela ubona sengathi ngakhahlela Mkhathazi abanashone khona maye ufuna stage umuntu esebona sengathi hayi Mkhatha so yakho ngithi hayi mina sengifana nebhola into ekhahlela noma ubani ngisho nganalo unyawo manje ngiyabona ufuna ukukhahlela ibhola kodwa unyawo alukho ngize alukho nje unyawo uzokhahlela ngani ngicela ukukhahlela ngani uzokhahlela ngani ngoba khona msakazi ngoba ngikhuluma nawe abake bangifonele bethi siyacela manje siyayicela lethu ukuthi siyenze yabo siyacela iqhude la stage bengifonele yabo abanye begadle beze bengifonele bethi phela ndoda phendula phela ngithi mina phela awukazweli nje manje ngizophendula ngithini ngizothini ngoba mathe ngishaye mina ngoba ethi ngiyakusukela awuphinde ugadle uzothi usukela ingane khona insiza impela yebona le efonayo yabona lesizwa nje impela ethi ngivule stage cha yazi yangifonela yafika yagadla impela ngiyazi yafika yagadla oqala ayabona hayi yaphinde hayi yangifonela impela ethi ngeke phela ndoda nakho ngene emseleni okwesithathu ukugadla yimi engayinikayo ngathi hayi mfethu awugadla ukugcina manje ngizokunika into oyifunayo kanti ngangimfaka esiseleni wagadla ngaphuma eceleni njengoba ngiphuza lamanzi Mkhathazi angiwaphuzi ngoba ngifuna ukubuza lo mbuzo lo sesivala ngokwakho ba inkosi kaMaskandi inkosi kaMaskandi ayokwamanje inkosi kaMaskandi ayikho okwamanje esikhathini samanje mhlawumbe inkosi kaMaskandi isazozalwa ibe khona ikuyaba khona before mawubuka ake abakhona amakhosi kaMaskandi before awusipha amabili ibhova kwaba inkosi kaMaskandi lahamba ibhova ugcwensa waba inkosi kaMaskandi uMaskandi wayisele ngalezo khathi kukhona ugcwensa cha wayekhothama nje impela ngesaqamba amanga akekho umuntu ongakhothama ugcwensa njengamanje awakho athi ayikho inkosi kaMaskandi emculweni hayi into engayibeka nje ngathi njengamanje khona izintandokazi ethandwayo yes kuyenzeka kube izintandokazi but akusho ukuthi mase ngiyintandokazi sengiyinkosi no siyenzeka ekhaya ngizale kunabafethu kunamadodana uyazi ukuthi kunonkosana everything kuyenzeka ngibe partner noma ngothunjana kodwa ngibe nawo amandla okwenza everything yabo ekhaya ngikwazi ukulimela ekhaya kodwa ngikwazi ukuthi ngoba sengiyakwazi ukumela ekhaya bese ngothi ke yimi inkosana no akwazi we have to ukuthi kufanele sibahloniphe lapho osuku khona ngingasho ukuthi yes nguthunjana kodwa ngiyakwazi ukulimela ekhaya ngamandla engiphiwe yona kodwa cha le enkosi hayi kukhona izintandokazi kuMaskandi abantu abathandwayo not inkosi ngoba if ungahle ngikubale indaba zenkosi nje lawo makhosi mangahle ngithi umuntu akangikhiphele nje amasidi amathathu ngamaphimbo noma ngoshuni abahlukene abe ngo3 nje oshuni nje abahlukene ngeke kwenzeke umgqumeni wayekwazi ukukhipha lama album awungabuza ukuthi le ukuthi umgqumeni lo yidla amanzi leli abakwethu laba awungabuza wawuzungena into hayi abakwethu ke lapha abajokama lawo usekwazile ukuyishintsha ukhona nokwazi ukwenza lokho njengamanje ake ngibuze wena msakazi njengamanje nje umuntu ongangikhiphela ama-CD yawo 3 ongeke uzubuza ukuthi no yabona ke leli iqembu eliwukuthi bengawahlukanisa amagama ebize ngesila sesejuba ibize ngomsila kaXamu kodwa iphimbo lokhu ufica kuyilento yodwa nje ongcono mayefuna ukushintsha oshuni engaya kwesinye istudio yoza ngesound lo isound yakulesi studio sekushiyana izandla umgqumeni wayeke khipha ama-album ahlukele estudio esiyi-1 kwaThakhi bese kuba yidla amanzi wayekhipha kwaBhazuka
ngakho ngibuze ukuthi khona nokwazi ukwenza lokho njengamanje. Impendulo yombuzo wakho ngizocela umukeli lapha ekhaya kube yena ongiphendulelayo ukuthi ukhona yini umculi okhona kulabaculi abakhona emculweni kaMaskandi ongakwazi ukukhipha i-album ama-album amathathu ngoshuni abahlukene ngithi usho njalo noma ngawashintsha amagama kodwa akushintshe noshuni usho njalo. Yebo. Sizozwa ngani ke babukeli lapha ekhaya ukuthi ke ukhona yini umuntu enithi nina nangu niyambeka angakwazi ngokusho kwakhe kuMkhathazi njengamanje kulabantu abakhona emculweni kaMaskandi ayikho inkosi kaMaskandi ukhona izintandokazi ezithandwa abantu. Amazwi akho mfowethu ungawabhekisa esizweni sonke sikaMthaniya ngoba baningi kakhulu abantu abebeyilangazelele interview yazi sisuka kude siyixoxa baningi kakhulu abantu abebeyilangazelele ngicabanga ukuthi enkulumeni yonke sibe nayo futhi hanemsi ngiyacabanga ngiyakholelwa ukuthi kuningi abazokucosha noma bakucoshile amazwi nje okuphetha nje mfowethu esizweni sonke. So ngiyabonga nje kwi-South Africa yonke sengibuye nje umfana ohleze ezithobile la. Yeah, sengikubonile ngufakazi. Yebo. So nje ngiboka ithuba eningi nikelo nemculweni kusuka ngifika kuze kube manje nesupport nje eningi nika yona ngiyayibonga kakhulu. So bese ngicela ngiyazi ukuthi uma kunezinto ezenzekalayo kumuntu enisweni imthanda niyanifisa ukuthi sengathi ngamlwela. Yeah. Ngiyacela nje mina ezimpini eziningi ukuthi abalandeli bengangilweli ikakhulukazi. Yeah. Ngoba mina nginenkolelo ukuthi uma umhlelo omcimbi engibizile emcimbini wakhe ingoba usuke ngidinga futhi usuke sibone isikhala sami. Yes. Uma umhlelo omcimbi engambizanga uMkhathazi ingoba usuke ngasibona isidingo sokuthi uMkhathazi abe khona kuleyo mcimbi. Yebo futhi usuke engayibona indima angayidlala kuleyo mcimbi. Yes. Akungathi uMkhathazi ma engabizwanga bese niyamlwela kanti isizathu anisazi. Exactly. Ngoba noma eqashile umhlelo omcimbi ababuza ukuthi umqasheleni. Yebo. So bone into ebengayenza nokuthi uthi bengilwele benginqengele ma ukuthi nginecala. Yeah. Kulungiselelo cala lelo kwedlulwe okungenani ngoba yes sinamaphutha abanye abantu baningi abantu esabona kodwa sazi thina. Yes. Uyobona nje ukuthi hawu sekunje uthi uyalandela ethi hayi wena ngathi kanti lonto uthoda uyazi. Yeah. Iqhosha libhekile sinamaphutha kodwa nje mina ngicela abalandeli noma abathandi bomculo wami bethanda umculo wami bengangikhothameli mina. Yeah. Ngoba nami angibakhothamela abantu. Yeah. Ngiyabahlonipha ngikhothamela isilo ngikhothamele unyazi ngikhothamela amakhosi asiphethe. Yeah. Angikhothamela noma ngabe ubanike futhi angikwazi futhi ukukhothama nje ukuthi sengiyoguqa ngedolo ke manje ke ngiceleke manje cha yoba ngichaza ukuthi umuntu mayengangifanga emcimbini usuke nezizathu noma usuke ngangidingi angikwazi ke bese ngiyokhothama ngicela ungifake uzokwenza kanjani ngoba phela akangidingi bese ngiyamphoqa phela manje ukuthi akufake akangifake ngenkani akusekho enhlizweni yakhe. So uma sikwenze kakhulu lokho sakhula emculweni ungazange uzukuthola le gama elithi sishawa ibudget uthi usashawa ibudget ipost ingakaphumi iphuma iposter awukho futhi ithi siphumile iposter bese kuba khona futhi abazongena emva kwakho kodwa wena mhlawumbe bengakaphumi neposter bese kuthiwa hey sishawa ibudget. Yes. Lo muntu kahle usuyeshaya ibudget usuke ngakudingi awukwazi ukumquestiona ukuthi laba bangene kanjani. Yebo futhi ngeke kathi angudingi emcimbini wami uzothi sishawa ibudget noma ezothi ungakayithola into ekuthiwa hey manje lo mcimbi sisawulontsha sicela nizovolunteer ngonyaka ozayo kuyokusubiza imali oyithandayo. Yeah. Yabo. Kodwa sizoya nabaculi lapha abaqashiwe kodwa wena tho wena ozoyiveza yabo. Thina sayiveza njengoba nazi uMkhathazi sayiveza kakhulu. So ngingayiveza kumuntu ongamazi uMkhathazi. Yeah, but kulabo abakwazi akusenze sesiyasebenza. Yes, siyasebenza manje. Mawungidinga uzongithola uma ungangidingi. Funa ngiyangiphoqa ukuthi awungidinga ngani. Nanokuthi ke into eziningi kufuneke sibuye sinuka amakhwapha kwanathi. Yeah. Njoba ngisho nje ukuthi lo mculo unabanikazi. Ngingathuka abahleli bemcimbi ngithuka abasakazi kanti inkinga isemumva kumina kunezinto engayilungisile ezithinta lo mculo noma abanikazi balomculo bese bethina siyavala. La usadluleli ngala. Wena usana ukuthi no kunenkinga ekhona kulabanikazi. Uyothuka abaculi ukuze beyilo nto kanti inkinga ikwena. Kufuneke nawe ubuyibheke. Lwana phela ngokusibona no ngibenzele kahle ngoba into esishayayo labanikazi bomculo basuke besinika umculo ngoba
kusuke kukhona nabo abafuna ukuthola yize bengasekho. Yes. Akukhona wakwenza ekhaya uthi no ngenzela itiye ngenzela ingilozi yangipha umculo. Exactly. Kodwa ijabule. ufuna ukuqashwa ukudlala emsakazweni njalo kodwa lo muntu wamnika umculo awumcabanga ukuthi kufuneke naku bekhona amenzela khona. Yes. Khona abafaka imithi khona abavalayo kufuneka lo muntu lo uhambe yomhlambulula ngoba ikhathi befaka imithi bemcindezela bemvala vele usengcolile asakwazi ukulethela inhlanhla. Yeah. Funa phela uhambe yomgeza ahleze sesimene zakhe. Aqhubeke nomeza kweneze kahle. Ingakho ngithi mina bengangilweli amacala ikakhulukazi bahlelo ngoba uzongilwela kanti inkinga inami. Ugcina usungonela phela. Sengonekile kanti futhi uzungonela nje vele inkinga yimi. Kufanele ngilungise into zami nokuze kukhanye. Sikuthola kanjani enkundleni zokuxhumana abantu abafuna ukukulandela abantu abafuna ukuthola imisebenzi bakuthola kanjani? Ikakhulukazi nje enginxusa kakhulu ukuthi abantu ngicela beyolakha i-page ku-Facebook Mkhathazi SA. Mkhathazi SA on Facebook. Yebo nje yimi uzuthola mina yonke into lapha akekho omunye umuntu yimi nje futhi ngiyayibambela mina yebo isikhathi ngibuye ngenaso ngibuye ngibe busy. Kodwa mawulithola ithuba uyakwazi ukubuyela kubona. Ngiyabuyela kubona ngiyabaphendula futhi. Yeah. Nabangithukayo futhi ngiyabonga ngingqongqoze ngoba kufanele bekuthuka abantu ukuze ubone ukuthi uyasebenza ukhona emhlabeni. Yes. Manje sekuthulekile nje khona okurong. Mhlambe ngabe umama wekhaya njengoba ushilo ukuthi umuntu omndeni uyakuvumela ukuthi WhatsApp nabantu ngoba isikhathi esiningi siyazi ukuthi kube nethawula elisebenzayo ngasekamerweni elino 5 rand ekhoneni mhlambe uyakuvumela njengoba ngiganiwe nje lapha ekhaya ngiyinhloko ukuchaza ukuthi ngumnomzana so umthetho osebenzayo wami. Yes. Kodwa umthetho osebenzayo hayi ukuthi uzosebenza umthetho ozobuhlukumeza. Cha. Yeah. Kuyahlala phansi kuboniswane kodwa egcineni kufanele egcine umthetho wami. Sikuthola kanjani kwaTha? Mina umakoti angiyithinti ifoni yakhe akayithinti ifoni yami. Umthetho nje lowo nje uyawazi nje. Umthetho nje okhona ukuthi akayithinte yakho. Ngoba once wathinta ifoni uzothola okurongo bese kudlibhe kumshado. Ingakho ngangakhipha ingoma ethi ukufika kweselula phone emhlabeni kwalethe inkinga ngoba imizi eminingi ichithekile ngenxa yeselula phone. Yes. Igwemeke lento ezokudlibhizela ujabulo yakho. Yes. Yebo. So ku WhatsApp ngiyatholakala kuyinombolo yami 082 690 yeah 37 yes 44. Ngicela siphinde 082 yes 690 yes 37 yeah 44. So uzongwhatsapp lapho uzongifonela kodwa ke phela angeke ngilibambe njalo angisebenze reception. Inkinga ngiqala lapho uma ngasayibambe ifoni useyiqhela kade umsebenzi engiwenzayo not ukuthi ngihlala nje ukuthi mina ngihlala uanswer ifoni yami nje noma ngihlala ukuphendula uWhatsApp no. If ngikuphendule ngiphendulile ngaleso sikhathi uzongibona ngeonline kade ngizaphendula abantu abawu20. Labantu mawubaphendula bayabuya futhi beze respond. Kufanele futhi uphinde ubuyele kubona. Yabo wena lokho ingcono ma uzolokhu ubhalile yes uzoqondana ukuthi no sengiright bese ngiyakuphendula not ngoba sibaziba ngoba siyasebenza singabanomzane kuningi kumele sikwenze nasemakhaya nezingane kumele ikhule nezinye kumele sizakhe so nje ngeke kube sekuphazanyiswa Facebook. Ngicela ungiphe unomayelele bese siyavala. Ngithi eleza nomahelele oh nomahelele ungithi heleza nomahelele yawa nomahelele yike silempalamba lemfaneni yike silempalamba wo kutata wo wasina waibethela nomahelele wo katuthembi palo nomahelele wo balomahelele nomahelele nomahelele welomahelele wo ngithi heleza nomahelele yaya nomahelele. Siyabonga kakhulu. Mbukeli siyathemba ukuthi ujabulile wayithokozela ke interview namhlanje sihle nayo ke insizwa Mkhathazi. Ungamlandela kulezi nombolo ayishilo ukuthi ke uzomthola kuzona noma umlandela lapha ku Facebook njengoba ebalulekile ukuthi ke umlandela umbekezeleleke njengoba esho ukuthi ziningi izinto azenza empilweni kuningi futhi okumbhekile njengomnomzane wekhaya uyokuphendula mayithola ithuba kodwa ke lokhu kwenhlamba siyacela abafowethu nikwehlisa ngoba nabo babantu bayaphila. Uthi emsakazi neseza TV ngaphansi kwahlelo Isintu Sakithi uNkulunkulu anibusise abafowethu asibonane ngokuzayo.